Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. Siyaxoxa. Lena ke bekuyiyona into engicabanga ukuthi bilobe ihleli kumina ukuthi ibalekile because kunomehluko phakathi komlandeli omkhulu nabalandeli namagroup njengoba ehlukene nama-artist. Cha ngikhuluma lana ke ngomalume Macingwane noSiswelile beyabalandeli. Iqiniso ke lokuthi balandela bani kakhulu noma bamiphi neqiniso labo mina angazi. Kodwa njengoba uSiswelile enezinto eziningi ayikhulumayo azaziyo mhlawumbe nezinye akazazi azabe nenhlamba kokunye ebe emdala, into engayithandi ukuthi lento yakhe eyenziwe uSiswelile angase sihleze siza ukuthi yizwi laseSwelile leyo ukuthi uthengiwe asina proof yayo, leyo ukuthi ufoneliwe asina proof yayo. Mina into engayithanda ukuthi siyinamathisele kuKhuzani oyi-artist. uKhuzani ungena estage kanye nalabo asuke performa nabo ashaya ingoma yakhe, ubizwa as i-artist. Owumlandeli noma ngabe number 1 kubalandeli ezoba nebehavior ethile yakhe. Yileyo nto engifisa ukuyikhuluma. Ngapha sinomalume Macingwane, kwesinye isikhathi uyena ofaka Mthandeni SK. Noma kunjalo ama-views akhe ezuMacingwane ezumalume uNgizwe Mchunu. Ngobani guys? Kuzokwenzeka kuphambana iy'nkulumo mase kunamathiselwa ama-artist. Yikho ngithi eyethu ne-artist umculo, indaba izosala kubalandeli laba bazobhukuda ey'ndabeni. Ukuthi uSiswelile uthini okuhlambalazayo sizwa kahle ukuthi izwi lakhe. Singakunamathiseli kuKhuzani, siqhubeke nokusupport uKhuzani nalabo futhi abahlekayo ngoba isuke ibahlekisa leyo nto leyo ayisho ngaleso sikhathi akunankinga. Kanjalo futhi nakumalume Macingwane uma ekhuluma noma yini la ekhulumayo ngesinye isikhathi ezoshaya eceleni uyena okhulumayo. Lokho kungasenzi thina sithatha amehlo siwaphose kuMthandeni. Ngibabeke naba bobabili ngoba bayehamba kakhulu izinto zoMaskandi baphakathi kuzona, kodwa baphakathi kuzona benawabo ama-positions. uMthandeni mayebizwe stage ngisho ngabe kuthiwe ungeniswe kwathiwani, kodwa uyo ozofika eshaya ingoma, uyo ozofike esilethela umculo. Nakuredio kuzodlala ingoma kaMthandeni. Lezi nkulumo ey'phuma eceleni asizami ukuyihlukanisa nabo ukuze bengalimali, ngoba ikhona lento ukuthi solobu sithi siyahleka ngoba kuyahlekisa nto esinye isikhathi isiza nengozi kuma-artist. Mina ngiyayikhulumela guys, ngixoxa ngendlela engiyibuka ngayo izinto. Manisi-ke nizongihlasela ngalokho because nine-information eningi eniyaziyo kudala namanje ukuthi basuka kuphi. Angikususi lokho, basuka kude nabo noma baze befike emakhaya bayaphilelana, kodwa sengibala la ey'nkundleni zokuxhumana ofika ney'ndaba. Asikuthathe njengokuthi umlandeli oney'ndaba, kwi-artist sigadeni umsebenzi ukuze sazi ukuthi sihlanganaphi ne-artist. I-artist ithi ukuqhubeka nokusebenza sisapothe lapho, afike ne-project sisapothe i-project. Onezindaba asazi nje ukuthi yingoba efisa ukusixoxela izindaba, yingoba efisa ukusixoxela umlando anawo, yingoba esifisa ukusitshela ukuthi-ke unama-files angaka. Kodwa lawo ma-files azomsiza uKhuzani ndawo, ngoba uKhuzani kuma-radio stations amangaka eSouth Africa uyobuzwa ngomculo ngethalente lakhe, estage uyofakela ukuthi aperform. Manje kumele siyibukisise-ke nale ukuthi njengoba yenzeka ndawo zombili, kukhona futhi abajabulayo abashaya ihlombe, kodwa asazi ukuthi uSiswelile othuka inhlamba, uSiswelile okhuluma kanje. Noma ngabe uyadlala noma ngabe akadlali into yaseSwelile.
umalume Macengwane wenza lokhu nalokhu, noma ngabe okunye uyadlala, noma ngabe okunye ubuye eshaya eceleni, kodwa ubani? Ngoba kunama-artist eduze kwabo. Ngisho ngabe kuthiwa balifakile-ke igama lomunye i-artist, kodwa asingakunamathisile. Singathathi i-behavior yasiswele siyifake kuKhuzani ngoba sazi ukuthi mhlampe uyena number 1 fan yakhe, ngoba lento izohamba ibe inkinga. Okwamanje-ke iyahlekisa ngoba kubuye kuvuke namahlaya kube njani njani, kodwa ngoba ikhona into esiqala ukulungiseka, asibe nakho ukuthi umlandeli owenze lokhu, abalandeli abenze lokhu, i-artist ingangeni. Ngoba i-artist ifike nani kithi nethalente eliwumusic nomculo. Ngisho lokho ngisho guys, thina abanye lezi ndaba zabo ezinde, ngisho ngabe kuthiwa indaba ezirekhodiwe ziyiqiniso kangakanani, sime nengoma kubona. Angilwi-ke futhi-ke naleyo support emelapha ehamba lapho, ilungile kulabo abayi-understandayo. Kodwa ngoba manje asifuni ukuthi bevaleleke kwezinye iy'ndawo, ngoba phela umhlaba mkhulu and kwezinye iy'ndawo uyokhwalifaya nanokuthi uphelezelwe abantu abanjani. Silapho-ke kancane kancane kuzolunga, ngoba manje enye into izosuke ingasafuni ukwamukeleka. Ngani? Sekwazi ukuthi kuza lamabhinca lawo azothunya inhlamba, ivele kublockeke. Manje sivele nje siveze ubuhle babo, sisho ukuthi uma esekhipha ingoma uyayimela ayipromote agijime nayo. Angithi siyazi ukuthi sikhuluma ngobani. Uma eseshayile ingoma ibe yi-hit inqakwa abantu, siyazi ukuthi sikhuluma ngobani. Sime lapho, okhuluma okuningi eceleni ukwakhe, asingakunamathiseli kwi-artist. Nalokho ukuthi futhi uthengiwe ukuthi uthini asina proof. Manje azizame ukuba-protect-a kwezinye izinto, ngoba lento sizoyibuka iyinhle kanti inengozi, ngoba nakho siyahleka. Amahlaya yes ayahlekisa, kodwa okunye fanele sikubone ukuthi lokho kuzohamba kupheleliphi makukanje, ngoba phela into esuke ihambe ngecele iyabonakala ukuthi igwegwile. Akufanele-ke siyilinde ize zibe enkulu ingabe isalungiseka. Okwenziwe usiswelile ekhuluma kakhulu ezebe nenhlamba akuhlangene noKhuzani oyi-artist. Okwenziwa umalume Macengwane ekhuluma ezefaka ezinye izinto esibona ukuthi hhayi akuhlangene noMthandeni. UMthandeni uyi-artist kodwa bayabasupport. Ngeke-ke nabo benqabe i-support ukuthi bayithola kubani nobani, ngoba vele siyabantu asifani. Ngiyabonga-ke nge-support. Bye.